Sanibingelela babukele emakhaya futhi namhlanje nakuhlelo luka Dr. Dube la ufica khona lapha bendabuko besichazela ukuthi bazenza kanjani izinto zabo basuke bezenza. Mkhulu namhlanje siyabona ukuthi uhamba noBabulembede futhi sithi asibuze futhi mkhulu namhlanje ukuthi nisiphathele yini. Hayi. Sanibonani balaleli. Namhlanje na ke siphethe isidonso. Yebo. Isidonso somsebenzi lesi. Isidonso imali, isidonso abantu. Yebo. Isidonso lesi ke sifanele abantu bamabhizinisi badayisa ngotshwala emathaveni. Yebo. Yeah. Noma ngabe benzayo, ngabe uyinyanga ikufanele lento le edonsa ngale. Mawuthola nje ungathola ukhamba olumnyama ulibeke la uthatheke umuthi ke ufake endwangweni. Yebo. Bese uyagoqa lo muntu bese ufaka la okhambe bese uyombela ke egcikeni phakathi negceke ekhaya umbele phansi. Yebo mkhulu. Bese ke umboza lo ukhamba ngesoso umboze lokhamba bese ke ubuyisa inhlabathi. Umuntu odonsa kakhulu lo futhi ungenayo ingozi futhi udonsa lokho bani egcekeni walelo khaya kungabe wena kuphela odonsa nombani walapha ekhaya mosufakiwe uyamvumela ngabe udonsa ngamagwenya ulapha ekhaya uzovumela ngoba alikho igazi elifakiwe la elikhomba ukuthi wena. Yebo. Beka nje ukuthi lokudonsa. Yebo mkhulu. Ngoba nginasiya nje le ngikhoba la kancane. Isikhumba lesi. Isikhumba seqwathi. Yebo. Iqwathi ke phela ke niyazi nonke ukuthi ke inyoka yedlozi. Yebo. Futhi lo muntu uyavumelana futhi nedlozi nakho ophusale nayo. Yebo mkhulu. Ya, sinomfundisi la uLembede. Sebenza kanye naye. Lo oba sekhona abuya vashele emakhaya. Awuphawuleke Lembede nawo ngale ndlu ukuthi uyazela. Yebo. uLembede yena lo osebenza le eGoli. Ozobe ephethe futhi lendlu futhi eGoli. Ngiyabonga babudube ukuthola ithuba. Ngibingelela ababukeli nabalaleli indawo zonke ezihlukene. Yebo mkhulu. Yebo. Njengoba eseshilo uDokotela uDube. Hayi lesidonso silungile impela. Noma ngabe udayisa ngane. Yebo. Odayisa ngayo yonke into sokuyenza iwumsebenzi. Ifuna ukuthi ke kube khona abantu phela bazothenga bazofika umsebenzi wakho ungami indawonye. Yebo. Kuphukuye phezulu. Isiza lana ke leyo nduku ekutheni umsebenzi wakho umise kahle kuphukuye phezulu. Abantu bathenge izinto ezidayisayo. Noma ngabe uhlobo loni lebusiness uyasiza umsebenzi nomuthi. Futhi awunabo ubungozi ngoba seshilo. Ayikho into yobungozi la ezobuya ixaka umuntu. Idonsa abantu nje kuphela bazothenga ngoba into efuneka imali. Bafike nemali abantu. Yebo. Usebenza kanjalo lo muthi. Yebo. Nithi ayikho into egcatshwayo mhlambe ngayo egazini mhlambe uma ukuthi usuyifakile egcikeni noma mhlambe uyifakile kwenemzimbeni awugcabi lutho. Hayi awugcabi. Yebo. Konke yakho efakayo. Esebenzela ikhaya lonke lo wonke umuntu osehamba egcikeni aphinda adonse futhi. Ngawudasa ngamagwenya. Yebo. Ngawudasa ngamaqanda sokulungile. Lonto osukuyenza kulelo bheke iyachuma. Yebo. Ya. Ukhuluma nomuntu onamabhizinisi mhlambe udayisa ngogwayi mhlambe esiphingo mhlambe udayisa nesaluni mhlambe ugunda ikhanda mhlambe uluka abantu unikeza umuntu kanjalo omkhulu lo muthi. Lona ke usebenza egcikeni lakho lokuphela. Yebo. Ya ngaphandle ke mone saluni ke kodwa ozokwazi ukugqiba khona. Yebo. Kodwa uvuma kahle egcikeni lakho. Yebo. Yebo.
babukele emakhaya niyayizwela ke umkhulu uphethe enye futhi inkeshe eyishubisayo futhi mkhulu awuphinde futhi usithi fahla futhi usichazele ukuthi utholakala kanjani. Mina la ngitholakala khona segoli eProtea Grand. Yebo. Station 35. Yebo. Ngitholakala lapho phinde ngitholakale eSisheshayo. Yebo. Maphela ndawo ePitoli. Yebo. Ngatholakala lapho kumathi. Yebo. Ngishwana izinsuku ngelanga ngibangala ngelanga ngibe ngala. Yebo. Ngibuye ke ngibe la emakhaya. Yebo. Emakhaya ngakhe eMkhomazi la ngakhe khona phezulu entabeni konyoni. Yebo. Ngatholakala lapho. Yebo. Sasa nje sizobe sikhona ke kumathi eSisheshayo. Yebo. Ya kusasa nje sizobe sikhona siyagibela. Niphetheni mkhulu yini niphethe? Yo le nto esikhuluma ngayo sibe siphethe. Yebo. Sibe simphathelene ke engiyakha ngenqweba. Yebo. Ukuthi uma ungafuna intombi yakho mayishelwe. Kufanele uthathe inqweba uyifake la esikolo onqaba ke isikisile umuntu uyifake enqweni uma uzoya nayo ocansini. Yebo. Omdlalo futhi nentombi futhi uma engafuni ukuthi umuntu indoda yakhe ibe nesitheli. Kufanele kube wena yedwa. Lo nto leyo ke ngiyakhe ngemfezi. Yebo. Uthi mawuthi mawuhlangana nje ngamehlo ukuthi menihlangana nibhekane emehlweni. Mawukhulula kwashela iyasuka lo nto kusuka inhliziyo encane ivele ikhwifa intombi. Ikhwife ngamathe. Hayi kufuseka kuyabheda wena. Iyaxabana ke lapha iyasuka lembe le. Iyahlukana nomdala. Yebo mkhulu. Ungakhuluma ukukhuluma nje uyidlalweni okungasho lutho. Yebo. Hayi nizozwani ngayixoxa kodwa mekukhuluma zothanda yasuka yona. Yasuka yahlala. Yebo mkhulu. Ngiphehleke lo nqeba ke noma ngaye egoli wephi ushonephi wephi intombi yakho ifithi iphelele noma indoda yakho futhi ifithi iphelele awukhethelwe indoda iyawusebenzisa umama uyawusebenzisa imbi kakhulu impela ayizwali into engasile. Yebo. Vele masilobola sithathulwa amaphala omagodi bethu sisebenza le omagoli sithathulwa amaphala ke ayifuneki lonto. Yebo mkhulu. Awungalokho umgadini wefazali lokho umgadini cha amdede lokulandelana naye nayazabona. Yebo mkhulu. Ya ohlezela yini igama lalenduku mkhulu ngoba bakhona abazoyidinga mkhulu abazothi mkhulu siposele futhi isho mkhulu igama lenduku yakho mkhulu le okhuluma ngayo njengamanje ngoba ngathi ihamba phambili kakhulu. hayi motheli inqweba. Yebo mkhulu. Ngoba sengiyazi ke umuntu ukhuluma ngenqweba yakhe. Inqweba. Yebo ebabukele emakhaya umkhulu uyaposa ke uyithola impahla yakho la ukhona ulithola iphasela lakho ulibone selingena kuwena eqathatha uhamba nobabulembede ke this time babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe uhlelo lukaMkhulu uDr Dube TV sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo mkhulu asivaleliseni ke futhi manje. Hayi usale kahle balaleli. Yebo mkhulu. Kodwa mkhulu ngibona ngathi usaphethe ihlamvu la banana lana mkhulu niyakaya ngiyabona ukuthi kusaqhubeka yini manje na kwenzakalani ngobhalana mkhulu ngicela ungichazele. Balaleli babukeli angiphinde futhi enye induku esiyiphethe ile hlamvu la banana. Yebo. Inzima ke le ndima le hlamvu la banana. Yebo mkhulu. Ngoba ayifuni uyisebenzise ungacabanganga kahle. Yebo. Ivikela imizi leli hlamvu la banana. Nje ubona ngiliphethe nje livikela imizi. Ifuna umuntu osecabange kahle emezolithatha ukuthi ulithathelana. Yebo. Leli hlamvu lifuna umuntu ivikela umuntu osedinwe masudinwe ngempela uyalithatha leli hlamvu la banana ngikuneze lona. Iqhutshwe nemithi ethile. Lo muntu niyazi ihlamvu la banana ubanana nje uwodwa uyashebelekisa. Mawunyathelele uyashebeleka kuwe phansi. Yebo. Mase khona umuntu okukhathazeka kakhulu endaweni noma kwakho noma kuphi. Yebo. Othintana nawe sekhathazile. Simbekele ihlamvu la banana. Asheleleka we phansi avuke kubaba mkhulu. Yebo. Linzima kabi leli hlamvu. Yebo mkhulu. Ingakho ukuthi lifuna abantu asebecabange kahle uma ezolithatha. Ungasheshi udini uma usuthatha leli hlamvu la banana. Ngoba indoda leyishiblikisa. Osekhathazekile, osekhathazile. Yebo. Usebenzele lo muntu.
mhlawumbe ukuvimbela endleleni yakho othi uyahamba lo muntu uyavimba ufuna umbekele lehlamvu athi uyadlula Ashebuleke. Yebo mkhulu. ilo banana Yebo ayasivale mkhulu, asivale mkhulu. Yebo ihlamvu lika banana babukele emakhaya. Siyabonga. Kubona seshisa ngibona lesitaba tatatu sempela ngaphansi ngaphezulu manyenza ishiya ngesori hayi baba ngisolo ngichoma ngithelayo hosh kahlabe kuze incane bathi umfakiso ngesabi yida masoka simbi kuze hayi sekila baba nguthathe